Siyofika isikhathi sonyaka besikade silindiwe. Umzali nomzali obheke ebikade imthumile ukuthi ubuya nani. Ingane nengane obivuna ibikade ikutshalile. Baningi abayokhala ngoba ekade kutshaliwe okungasamilile. Kwabanye kuyobe kuyizifo ey'ngalapheki. Kwabanye kuyobe kuyimiphumela engalindelekile. Eqinisweni, sonke sibesivuna ebesikade sikutshalile. Sengikhalela abazali abomukela noma yini ukube sekufikile. Baphuma emakhaya abanye bethunyelwe ey'koleni beyofunda ukuthi ixoshwa kanjani ikati eziko. Bafike baphika nomntakabani abake izambane likapondo. Bakhohlwa amazwi omzali abayephume ebalandela ngemuva athi mntanami kuyolunga ehambisana ney'nyembezi. Abanye baphuma kudayiswa iy'nkomo emakhaya bephikelele emavasithi. Kwathiwa azokhula amankonyane esibayeni ngoba nakhu nizobuya nemfundo ephakeme. Baphuma isimilo sibhale emehlweni. Ikusasa labo bekuchazela ulibone ngamehlo. Namhla usizi labo awusalubuzi ulibona ngamehlo. Ucha endodeni enenemali esuka bokulahla emantombazaneni angenayo ingqondo. Abafana baphethe isitayela abangaphathiswanga sona emakhaya. Kodwa bayasithanda ngoba bathi sibalethele othekeni. Namhlanje basekhohliwe ababekuzele ekuhambeni. Kodwa ekugcineni siyofika isikhathi sonyaka ebesikade silindiwe. Umzali nomzali obheke ebekade emthumile. Ingane nengane ovula ibikade ikutshalile. Baningi abayokhala ngoba ekade kutshaliwe ongasamilile. Eqinisweni, sonke sibesivuna ebesikade sikutshalile. Umsizi imbongi.